Sanibonani bafowethu distributor okhulumayo wamavuma ngoma. Sibhizi sinilungiselela ipromo ACD elizophuma amalanga u20 angakapheli. Sacela isupport nje kuphela sicelayo nizobhema nikholo sizonikhiphela nevideo A1 ekuyo le album entsha. Sicela nisupport nendlela zokusebenza ke sishintshile. Sisebenze edladleni e-studio sabuya sasebenza emabhozini. Sazama ukuthi sinishintele nizokhona ukuze ubumnandi bomsindo. Sibonga kakhulu sacela isupport. Sanibonani lokhuluma nani kubantwana baseVelishini. Sisenza iCD promo njengamanje. Sicela ukuthi abantu besupport kakhulu. iCD izotholakala kuzo zonke izitoro. Itholakale na-dignitary. Itholakale kuzo zonke izitoro nje iyotholakala. Sicela isupport kubantu besupport. Na Facebook sikhona amavuma ngoma group Facebook. Bese abantu bazosithola amavuma ngoma.